Asizame ukucekela phansi i-Economic Freedom Fighters, kusho uJohn Hlophe we-MK Party. I-MK Party iqale yahlwitha indawo yesithathu kwi-EFF ngokwamaqembu amakhulu yabe isiheha iphini likamengameli wayo uFloyd Shivambu. Kodwa iphini likamengameli we-MK Party uJohn Hlophe lithi inhloso akukona ukucekela phansi i-Economic Freedom Fighters. UShivambu ungusopolitiki onamava, ubukhali njengensingo, kusho uHlophe, enezela ukudutshwa kukaShivambu njengomgqugquzeli weqembu kuzwelonke kuncike ekubeni yimpumelelo. Lalela ubuholi be-MK Party. Ukwesula kukaShivambu ku-EFF kudale isiphithiphithi eqenjini njengoba umholi uJulius Malema ekhwele wadilika ekuqaleni kwaleli sonto ephinde wakhuluma ngokukhaphela ukuze azuze yena. UShivambu oyilungu elisungule i-EFF umenyezelwe njengomgqugquzeli kazwelonke we-MK Party ngoLwesine. Esithangamini, uShivambu uthe akekho ebhizinisini lokujabulisa abantu abazizwa bekhashelwe, exwayisa ngokuzikhukhumeza okunamandla kwabaphikisayo. Wamukelwa njengeqhawe ku-MK Party kaJacob Zuma. UZuma uncome uShivambu njengosopolitiki wangempela othembekile. Leli qabane lizofika emabhukwini omlando. Wenze into abaningi bebengeke bayenze ngoba ipolitiki yakhe ihambisana nesayensi. Yingakho isenzo sakhe siphenduke indaba enkulu, kusho uZuma. Uthatha izinqumo ngesikhathi esifanele ngezizathu ezinhle. Leli qembu lingaphansi konyaka lizelwe. Ligudluze i-EFF yasuka kwelesithathu yayiswa esikhundleni sesine ngokwamaqembu amakhulu ezepolitiki. I-EFF ithole amavoti amancane angu-9.52% okhethweni lukazwelonke. Bekulindeleke ukuthi ukwesweka kwayo kunyuke, kanti ingane entsha kulesi sakhiwo yathola u-14.58%, ithatha indawo ye-EFF. uMalema noZuma babexabene ngesikhathi uZuma esengumengameli, kodwa eminyakeni edlule baphinde bavuselela ubudlelwane babo. uMalema uthe bayamamukela uZuma kwezombusazwe, emxwayisa ngezinselelo zokusungula kweqembu elisha lezepolitiki. Emasontweni amabili ngaphambi kokhetho, uMnumzane Mbuyiseni Ndlozi we-EFF wacela uZuma ukuthi ayeke kwezombusazwe. I-MK Party isihehe amanye amagama agqamile, okuhlanganisa nowayengungqongqoshe uNathi Nhleko noDes Van Rooyen. Imemezele ubuholi bayo ngoLwesine, inowesifazane oyedwa kuphela kwabayisishiyagalombili abahamba phambili. Lezi zindaba ukuzifundelwa uNothi kaMapumula. Stay connected, stay informed.